Intambama mayibenhle kubo bonke abalalele lokhu kukhuluma noma ababukela le video. Ngiyabingelela. Namhlanje kungumhla ka-10 January 2025. Kungolesihlanu kusuku olukhulu lokulungiselela iSabatha. Ngiyabingelela. Namuhla ke ukukhuluma kwami kuzogxila kakhulu ekukhulumeni ngezangoma namadlozi noma nokuhlabela amadlozi. Kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi sithi masikhuluma njengoba sizibiza ngamaNazaretha kaNkuluNkulu sikuveze ukuthi uNkulunkulu utheni kithi, noma njengoba sithi singamaNazaretha angaphansi komprofeti uIsaiah Shembe njengemuntu owavuselela ubuNazaretha lapha eSouth Africa. Kubalekile ukuthi sikuveze ukuthi uShembe yini ayishiya ekhulumile kumaNazaretha, noma yini ayishiye eyifundisile kubantu ahamba nabo, noma kubantu ayehleli nabo ekuphakameni, nakubantu ayehlangana nabo emhlabeni nje wonke jikelele lapha ahamba khona kuwo. Kubalekile ukuthi sikuveze ukuthi uShembe wathini kubantu. Ilonto efunekayo ngoba kunamaKristu athi uShembe akasiyi umprofeti kaNkuluNkulu, uShembe akaveli ezulwini, kodwa uzenza uJesu. Usho njalo omunye izolo ngifunda ama-comment wathi uShembe ufuna ukuzenza uJesu, ufuna ukuyilinganisa noJesu, kodwa izithunywa zasezulwini azikwazi ukufuna ukufana nesinye, ngoba zonke isuke iziphathiswe lokho isuke iziphathiswe khona. Asikho-ke kodwa lapho sisekutheni ubaba mkhulu noma umprofeti Isaiah Shembe wafundisani emhlabeni ngesikhathi lokho esithi thina wayethunywe uNkulunkulu. Yini uNkulunkulu wayemthume yona? Le nkulumo ngizoyidlalela njengoba kulesihlanu namhlanje kuzongena nje iSabatha. Njengoba kushona ilanga nje amaNazaretha wonke amagumbi amane omhlaba afana afunde umthandazo weSabatha, angenise iSabatha. So ngizovula ke lokhu kukhuluma ngamazwi omprofeti uIsaiah Shembe atholakala emthandazweni weSabatha lapha kuverse 3 no 4. Ake sizwe ukuthi uShembe uthini kubantu. Sizwe lethini ukuthi uShembe uthini kubantu, yini ayeyikhulumile kubantu nje bebonke, before siqhubeke nalokho ukukhuluma lokho. Uma ufunda umthandazo weSabatha kuverse 3, bengithi ngifuna ukufunda esihlalweni kodwa ngizofunda la ku laptop ngoba yona ngibheke phansi phambi kwami. Umthandazo weSabatha verse 3 uzona uzongidlalela lokho ukukhuluma engikuphethe namhlanje. Ngokuthemba ukuthi uNkulunkulu ufuna bonke abantu bekuza, ngoba sisho njalo isihlabelo sithi hambisani lezi zindaba ziye kuwo wonke umhlaba. Ulambile umhlaba, nihlalele nalezi zindaba. Ihlobo zenu ziyokhala ngani uma singayihambisi lezi ndaba. Uthi-ke uShembe kuverse 3, mesabeni uJehova zizukulwana ngezizukulwane, nigcine imithetho yakhe anilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMoses, ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemikhosi. Ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe akayamukela imithandazo yenu, akasoze anehlisela izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe niyigcine. Lokhu kukhuluma kucacile. uShembe uthi mesabeni uJehova zizukulwane ngezizukulwane, nigcine imithetho yakhe uJehova anilobela yona ngenceku yakhe uMoses, ukuze ukudumisa kwethu thina amaNazaretha kwamukeleke kuThixo wemikhosi. Uthi-ke ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe akakuyamukela imithandazo yenu, uthi akasoze anehlisela izibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe niyigcine. Njengoba-ke uthi uShembe-ke asesaba uJehova, sigcina imithetho yakhe ayiloba ngenceku yakhe uMoses. Ake sizwe ukuthi uMose, ngicathi kuzoba lula futhi uma ngisebenzisa iBhayibheli la online, akuzokho ngidingeka ngipheqa ama-page, ake ngivule nje lona. Ake sizwe ukuthi
uMose lemthetho athi uShembe asigcine eqonde nalesi sihloko salokhu ukukhuluma kwanamuhla esimayelana namadlozi ukuthi uMose waloku kuthini ngesikhathi uNkulunkulu emthuma ngokuthi uShembe lemthetho yanikezwa uMose uthi asigcina imithetho kaJehova ayalotshwa uMoses. Ake sizwe-ke ukuthi uMose ulobeni njengoba wayethunye uJehova. Uthi-ke uMose lapha kuLeviticus 19 verse 31, ningaphendukeli kwaba namadlozi nakubathakathi, ningafuni ukuba ningcoliswe yibo, nginguJehova uNkulunkulu wenu. Uthi uMoses uthi uNkulunkulu ngokuloba kaMose, ningaphendukeli kwaba namadlozi nakubathakathi, ningabafuni ukuba ningcoliswe yibo, nginguJehova uNkulunkulu wenu. Uma ngabe uShembe wathi asigcina umthetho olotshwa uJehova otholakala lapha eBhayibhelini, olotshwa uMose kaJehova otholakala eBhayibhelini, uma esethi uMose ningaphendule kwaba namadlozi nakubathakathi, ningabafuni ukuba lingcoliswe yibo, nginguJehova uNkulunkulu wenu. Pho kwenzeka kanjani ukuthi thina amaNazaretha bese siphendule kwaba namadlozi? Kwenzeka kanjani ukuthi amaNazaretha ebe esephendukele ezangomeni? Ngoba uNkulunkulu ulobile ukuthi asingayihluphi ngokuphendukela kwaba namadlozi, singaphendukeli ukuba singcoliswe yibona, ngoba uthi uJehova bazosingcolisa. Ke siphinde sifunde enye incwadi sisahamba khona emazwini omprofeti Isaiah Shembe athi asesaba uJehova sigcina umthetho wakhe lotshwa uMoses. Ngikhothe uShembe, so uma umuntu ekhomenta kuzofanele naye asikhothele imibhalo kaShembe, hayi asikhothele athi umuntu uphuphile, ngoba kunamaNazaretha athi umuntu uphuphile. Sizozwa nala uthi uJehova uthini ngamaphupho. Kodwa ke okwamanje ake sivulela kuDeuteronomy 18 kusuka kuverse 9 siza ukuthi maqondana namadlozi nezangoma uNkulunkulu utheni. Uthi ke uNkulunkulu ngokuloba kaMose njengokusho komprofeti Isaiah Shembe, nxa usufikile ezweni, sifunda kuDeuteronomy 18 kusuka kuverse 9, nxa usufikile ezweni uJehova uNkulunkulu wakhe akunika lona, awuyokufunda ukwenza izinengiso zalezo zizwe. Mangingafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni, noma umbhuli, noma uhlola imihlola, noma wenza imlingo, noma umlumbi, noma wenza isiphotho, noma ubhule emadlozini, noma umthakathi, noma umlozikazana, ngokuba yilowo nalowo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Ngenxa yalezi zinengiso uJehova uNkulunkulu wakho uyabaxosha phambi kwakho, mawuphelele kuJehova uNkulunkulu wakho, ngokuba lezi zizwe oyakuzidla ziyabalalela abahlola imihlola nabanamadlozi, kepha wena uJehova uNkulunkulu wakho akakuvumelanga ukwenza kanjalo. Okay, ngithemba ukuthi isizulu lesi wonke umuntu la uyeza ukuthi uNkulunkulu uthini mayelana namadlozi. Akekho ongeza ukuthi uNkulunkulu uthini kahle mayelana namadlozi. Ake siphinde sifunde futhi uExodus 22 sisahamba exactly emazwini omprofeti Isaiah Shembe njengoba ethi asigcine umthetho kaJehova olotshwa uMose. So akukho lapho engisafunde khona ngaphandle komthetho kaJehova elotshwa uMose. Ake sizwe kuExodus 22 verse 20 ukuthi uNkulunkulu uthini. Ohlabela abanye uNkulunkulu ngaphandle kaJehova yedwa uyakubhujiswa nokubhujiswa. Uthi-ke uNkulunkulu uma wenzela imihlatshelo wenzela abanye uNkulunkulu ngaphandle kaJehova yedwa. Abanye baye baphike ukuthi uma idlozi usulihlabela noma usulikhonza seliyafana nomunye uNkulunkulu, kodwa leli igama lithi ngaphandle kwaJehova yedwa kuyacacisa, noma kuthiwa-ke amadlozi-ke abafani nabanye uNkulunkulu uma usuwenzela imihlatshelo, kodwa nguJehova kuphela owenzela imihlatshelo. NguJehova kuphela uma uthatha isilwane osihlaba osibhekise kuye kuphela, wena kuphela owenzela imihlatshelo, hayi abanye uNkulunkulu. Whether amadlozi noma ngabe yini akukuvumelekile lokho emthethweni kaNkulunkulu, ngoba ukwenza kanjalo usuhlabela abanye oNkulunkulu. Ake sizwe futhi lapha kuDeuteronomy 32 verse 17 ukuthi uNkulunkulu uthini.
Deuteronomy 32 verse 17. Bahlabela amadimoni angesibo onkulunkulu abangabazi, onkulunkulu abasha abasanda kuqhamuka, ababengasatshwa ngoyihlo. Uthi-ke uJehova, njengoba sihlabela amadimoni onkulunkulu ababenzange basatshwe oyihlo, kodwa thina siyabasaba, siyabahlabela, sithi bona baphethe impilo zethu, kusho uNkulunkulu. Ake sigijime futhi sijike ukhiwa kancane manje eBhayibhelini, sibheke ukuthi-ke ngesikhathi-ke umprofeti ekhona emhlabeni wafundisa ukuthini ngokuhlabela amadlozi nangazo izangoma. Uthi-ke uShembe uma ekhuluma ngo-1927 ekuphakameni kungu-Agasti, uthi-ke siyakholwa ukuthi kukhona ukungena emzini oyingcwele lapho bebuthene khona abasekuphakameni kuJehova umninimandla onke, uyise owamkhonzayo. Kulo muzi akungeni noma munye ogama lakhe alilotshiwe encwadini yokuphila. Namuhla ngiyafisa ukuba nazi ngabafile, ukuze lowo nalowo alungise indlela yakhe, ngokuba kwelizayo kukhona ukuphila kanye nokufa. Abafile ilabo abangangenanga emzini oyingcwele ngenxa yokuhamba kwabo okusebumnyameni, bafumana ukufa kubuhlungu okungukufa kwesibili. Abaphilayo yilabo abazuza umusa, inkosi ebavusa bengakwembethe ukubola ibangenise emzini oyingcwele. Labo yibo abalidlayo ifa lombuso wezulu. Uyaqhubeka uShembe uthi, ngizwile abanye bethu ufile, angazi noma wake wakufuna yini ukuthi kwakuyini ukuvuswa kwenkosi emathuneni. Uma inkosi yavuswa kukhona ukuvuka kwabafileyo, nxa kungekho ukuvuka kwabafileyo kavuswanga naye uKristu. Nxa nithi nina bokukholwa nimunye naye, nikuphika kanjani kuyiqiniso? Nikuphika kanjani ukuthi okholwayo egameni likayise nelakhe nelomoya naye uyovuka ngokube emunye nowavukayo? Nina bantwana basekuphakameni, yazini lokhu namhlanje, ubusisiwe ongamthukuyise nonina athi bangamadimoni, njengokwenza kwabangaqondi, bephendukezela ivangeli, balenza indaba yabo yomdlalo. Kuhle ukuba ngisho kini ngithi indawo yabaphilayo ikhona kini kanye nezingelosi. Ohamba ngokulunga inkosi iyomvusa imngenise eparadisi, okungumbuso wayo osekuphileni okuphakade. Ngiyazi ukuthi abafile bayisihibe kwabaningi ngenxa yokweqiwa uthando lwabo. Kuhle ukuthanda umzalo wakho nesihlobo sakho, lokho akukuwi kuJehova, kodwa ningaweni ekubathandeni okwedlula uThixo. Funa niduke nenze okuphambene nomyalo enginiyala ngawo, ninayala ngawo kuMathewu 10 verse 37. Nizwile emthethweni wayizolo ukuthi anisiye kuwakhonza amadlozi, nomthetho othi anisahlangani nabafowethu abenza kanjalo, abenza okunjalo, ngoba abenza okunjalo bayanengeka kuJehova. Okucebisa-ke nomzeleku nonkwanyana babe sebembuza ke uShembe bathi, nceke yenkosi, angeke sisabahlabele okhokho bethu na? Cha, bantwana bakanhliziyo, okweni kuhle ukuba nibakhumbule elatini elikhulu emzini kaJehova ekuphakameni, kunokuba nenze njengalabo abangenayo uThixo. Bantu abami, ukufika kwethu kulo mhlaba kwabo kuzokhulula amathambo alele ethulini lomhlaba, nemimoya yawo yihlo entuntayo eyayisihlala emathanjeni njengezinyoka. Sesifikile thina boShembe oyihlo bavuka emathuneni, bahlabelela bathi kade sivalelwe deda singene simkhonze uJehova, namuhla avuliwe amasango. Uma ngabe abantu bebazi bebezobuthana kanye nathi ekuphakameni, sikhalela abasekufeni ngoba basosizini, sasizonxusa ukuba bagezwe, bathethelele izono zabo, bangene emzini oyingcwele. Namuhla yilo nalowo akanxusele uyise nonina kuNkulunkulu ukuba bakhunjule ekudingisweni, babuyiselwe e-Eden elingumoya wakhe ethembeni elisha. Amen. Ngizoyivala la.
Okay, angileqe ngilapha ekugcineni. Uthi-ke uShembe abasekuphakameni abasiyo amadlozi, abayizo nezithutha, bangabangcwele ngokuba bahlezi nongcwele ebungcweleni bakhe. Kanjalo abangaphandle komuzi wenkosi enkulu yibo abangamadlozi abafuna akwabaphilayo ngenxa yosizi abakulo, ngenxa yokungabi nandawo. Akukho kunye eningabasiza ngakho nina zizukulwane zabo ngaphandle kokucela ukuba behlanzwe, bathethelelwe, bangeniswe emzini oyingcwele. Asikisi kukhuluma-ke umprofethi u-Isaya Shembe. Ukhuluma ufundisa ngendaba yamadlozi. Angizukuyihumusha le ntshumayelo, ngizobuyela lapha kule zangoma. Siza ukuthi uShembe wayethini ngezangoma ngoba kunokukhuluma kuyakhulunywa abantu asebeyizinyanga bangena sebeyizangoma sebengabathandazi ababhulayo abahlola khona la emasontweni amaNazaretha bayahlola bayabhula phakathi esontweni bese kuthiwa lokho kwamukelekile sekuthiwa ngoba useyiNazaretha usegeziwe kodwa uthe mayegezwe beyiNazaretha akazange ayishiye imikhuba yakhe yobungoma. Ake sizwe umprofethi Isaya Shembe ukuthi uthini ngezangoma. Kwakungunyaka ka1931 kwakungu1925 kungumhla ka31 July kwakungolesihlanu. Umprofethi wayehlezi nabantu ekuphakameni wakhuluma lamazwi. Bantu abami, njengoba nibuthene lapha, kungabe niyasazi yini isitha sika Jehova esikhulu kunazo zonke? Khona amadoda amadala ocebisa wasempuza nobukhosini namanye athi inceku yenkosi isitha sikaNkulunkulu Sathane. Bantu abami, niqinisile, kepha uSathane usebenza ngomuntu ukona nokuchitha obungcwele ukuze achithe umbuso kaNkulunkulu ma wehliselwe kubantu. Njengokuba uJehova namuhla engithumile phakathi kwenu ukuba nginilethele umbuso wakhe oyifa lokuphila kwaphakade, kanjalo noSathane ufinyelela kubantu ngezithunywa zakhe ukuba zilethe umbuso, zilethe imbubhiso yaphakade kubantu. Ucebisa kwabe sebuza wathi, inceku yenkosi, kungabe siyozigwema kanjani izithunywa zomubi kuba zingafinyeleli kithi lokhu singazazi futhi singalwazi uphawu lwazo na? Waphendula kumprofethi wathi, bantu abami, omubi usebenza ngezangoma nabo bonke abavuma ukuba yizimbongolo zemimoya engcolileyo ngokuba umthombo wayo nguSathane. Yikho lokhu ngithe kini yamukelani umoya oyingcwele kuphela ngoba ungokaNkulunkulu. Ningamukeli noma munye umoya ofuna ukuphambene nale ncwadi kaNkulunkulu. Xoyani izangoma ngokuba ziyilati nesihlalo sikaSathane phakathi kwabantu. Ningasingenisi isangoma ngamasango emizini nalapha ekuphakameni nakuyo yonke imizi kaNkulunkulu nize ningasingenisi. Ningaganiselani nezangoma bantu bami. Ningamukeli lutho esandleni saso. Nxa sicela utho kuwe uphoqeke ukuba usinike, ungasinike esandleni saso. Nxa sicela utho kuphoqeke ukuthi ungasinike esandleni sakho ukubeke phansi. Sizithathele sona ukuba ungathinti inyama yaso ehlezi imimoya yamadimoni engcolileyo. Noma umuntu kini okhuluma nabafile ngokwakhe, ningasihlanganisi naye ngandlela zonke, ngokuba lowo uyisihlalo semimoya yobumnyama eyaliwe ezulwini. Yabuya ngaye lowo ukuba yonakalise umhlaba ukuze kwande umbuso wobumnyama emhlabeni ngokuba isebenzela ukuthobisa uJehova. Bantu bami, uma nike nangenisa isangoma naba nemimoya engcolile kulobu buNazaretha, nibokwazi ukuthi kusukela ngalelo langa lobu buNazaretha sebufile abusekho, ngokuba isitha sokuqala sikaNkulunkulu yisangoma. Ngokuba kuye kuthi nxa uJehova eshaya umthetho ngomlomo womprofethi, bese noSathane eshaya umthetho ophambene nokaJehova ngomlomo wesangoma. Neyabo bonke abakhothama emimoyeni enqatshiwe nguJehova.
uShembe kwabe sethi akufunde incwadi kaDeuteronomy 18 kusona kuvesi 9 kuya ku12 le kade ngiyifonda. Waqhubeka uShembe wathi bantu bami ayikho ingozi enkulu engase inehlele kwedlula ingozi yokuba nivumele isangoma singene phakathi kwenu. Uma nike nasingenisa bantu bami niyobe nibubulele ubuNazaretha, niyobe nimxoshile uNkulunkulu phakathi kwenu. Uma isangoma sike sangena phakathi kwenu ngenkani, nibothatha amagugu kaNkulunkulu niphume nawo nisishiye sodwa. Ngokuba uma nihlalile naso uJehova ehambela phakathi kwenu, impela niyakwehlelwa ngokubi, ngokuba uJehova uyakuloba ukuba nimhlubukile ngalelo suku. Nangenisa isitha sakhe phakathi kwendlu yakhe eyingcwele, nadla naso naphuza naso. Khona umoya wobungoma uyakunehlela nonke nabantwana benu. Noma nithandazela ukuba usuke lo moya kini nabantwana benu, khona anikusinda ngokuba niyobe senimxoshile uJehova osindisayo. Namukela umoya wesangoma ukuba ubuse endlini kaJehova. Ngalolo suku uyakuphela umthetho kaJehova phakathi kwenu, kubuse umthetho kaSathane ofike nesangoma enisingenise endlini kaJehova ukuba nixoshe uJehova ngaso, ngokuba uJehova akahlali lapho kubusa khona isangoma. Khona ngalolo suku abantwana benu bayakungena imimoya engcolile ewukufa, kuthi labo abayinqabayo ibehisele okubi, abanye ibabulale, ngokuba niyobe senimxoshile uJehova phakathi kwenu. Ukonakala kwezinto lapha ekuphakameni niyokubona ngokuncipha kwamandla okukhipha imimoya yamadimoni neyobungoma kubantu. Niyokwazi ke ngalelo suku ukuthi seniphumile endleleni kaNkulunkulu. Khona kuyaqala kuvele abaziphuphisa amaphupho besho kuba avela enkosini yeni enithengileyo, kepha ningawemukeli uma ephambana nalomthetho kaJehova. Njengoba usuku uzonje amaNazaretha athi umuntu ngiphuphile, ngiphupha ukuthi uShembe ngimphuphe ngokuthi sebephuphile nje ngoba basitshela ngamaphupho. Kodwa uShembe khona kuyaqala kuvela wasiphuphisa amaphupho besho kuba vele enkosini yeni enithengileyo, kepha ningawemukeli uma ephambana nalomthetho kaJehova. Abantu abaningi abazi ukuthi uSathane usebenza kakhulu ngamaphupho, ngoba uyazi ukuthi abantu kakhulukazi isizwe semnyama siyakholelwa kakhulu emaphusheni. So uyazi ukuthi uSathane mangifika kuye ngephupho kulula ngisheshe ngimnqobe, ngoba akaqonda ukuthi noma yimuphi umoya uyakwazi ukuthatha isimo somuntu, uyakwazi ukuthatha noma yisiphi isimo bese uvela kuwe. Umoya ungavela kuwe ungubaba wakho, ungavela kuwe ungumama wakho, ngoba umoya ukwazi ukuthatha noma isiphi isimo. U-shape shifting, asikho isimo umoya ongeke ukwazi ukusithatha. So ikhona uSathane ekwazi ukusebenza kakhulu ngamaphupho, ngoba uyazi ukuthi abantu abafundisiwe. Umuntu uma waphupha nje uzibona ukuthi sekuyinto enkulu ukuthi uphuphile, bese zibona ukuthi ngoba ngiphuphile kusho ukuthi lento iyiyo. Kodwa kahle kahle yena ukholwa emaphusheni akhe. Lapha-ke ngiveze umbhalo womprofeti Isaiah Shembe, ngaveza iy'ntshumayelo zomprofeti Isaiah Shembe. Uma kukhona ongiphikisayo naye akasivezele imbhalo yomprofeti Isaiah Shembe, angasitsheli ngendaba yemangaliso, angasitsheli ngendaba yamaphupho akhe. Sifuna imbhalo yakhe uShembe, ngoba nayo incwadi yakhe umprofeti Isaiah Shembe nansi Ihlabelo zamaNazaretha. Le kade ngisifunda umthandazo weSabatha verse 3. Sikhuluma ngezinto eziningi kabi. Ngisho ehlabelela uShembe uma ukufunda uyakhona ukukhuluma lokho wasezulwini usekefundisa. Kodwa amaNazaretha aka-ignore lokho, bese umuntu akutshela ngamaphupho akhe, ngoba zonke lezi zinto ezimbi abazenzayo eziphambene nokukholwa angeke bayithole ndawo, ziphambene nemfundiso yomprofeti Isaiah Shembe. Nakho ukuhlabela amadlozi into ephambene nemfundiso yomprofeti Isaiah Shembe, njengoba sizwa nje ey'ntshumayelweni zakhe. Ngaphandle kwey'ntshumayelo zakhe ngoba bayiphike bethi zenze ukuthi sihlakaniphile, wathi uShembe asigcine nakho okubhalwe la eBhayibhelini. Umthetho obhalwe uMose lothi uShembe ethi asugcine kumthandazo weSabatha verse 3 no 4. Uyakwenqaba ukuhlanganisa nezangoma, uyakwenqaba ukuhlabela amadlozi. Inkosi ibusiseni kuzwini.